Welcome to Zwide Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Ladies and gentlemen, welcome back again to Zwide Media. If you are part of this channel and if you are new on this channel, we are also welcome. Namhlanje ngihambi ngedaba fethu ngihamba nobhuti wami la uSizwe. I'm having a guest presenter. Awutheke ngimdedele ngimnika ithuba naye azethule ukuthi ungubani wakabani. Sawubona Sizwe mfowethu. Awubingelela abalaleli ubatshele igama nesibongo uzethule. Mfokazi wethu sibonge bhuti sibingelele kakhulu kubo bonke abalandeli nababukeli beZwide Media. Sibonge kakhulu ithuba lokuthi usimeme mfowethu sizodingida udaba lokabhova odla amabouncer. Namhlanje kune video esize ngayo la. In few weeks ago igcokama elisha lithenge unyanyavu Lemonto imoto kanokusho bonke abantu enkundleni zokuxhumana bakhuluma ngayo. So kamuva nje sekuneyindaba zokuthi leyo monto leyo akazange ayithenga kunomuntu uthizeni omuphe leyo monto leyo. So wena ngabe uthi ngalodaba Mfokazi wethu umuntu akabonge kakhulu ithuba lokuphawula kulolu daba mayelana ke nemoto kaMthandeni Manqele igcokama elisha. Okwami ukuphawula ke mfowethu ukuthi ubufakazi sisasenabo mayelana nemoto kaMthandeni yilobo esabunikezwa ivideo yayiqoshiwe uyena uMthandeni kanye nalowo okwathiwa ke uyisikhulu sakwa Range Rover. Obunye ubufakazi besingakabi nabo mfowethu obuphikisa lobu noma ke ubufakazi obuvela obala ukuthi cha lensizwa imoto kahle kahle ayithenganga cash njengoba kwakushiwo evideweni nanokuthi futhi ke cha imoto le inamasondo angafani nani njalo njalo. Okwamanje ubufakazi sisasenabo yilobo phela bokuthi ke uMthandeni imoto wayithenga cash kwa Range Rover futhi akabakweleta lutho abakwe Range Rover. So ngaphandle kokumosha isikhathi bafethu ake sidlale le video nawe uyibone ukuthi noma uzizwele ukuthi yini lokukhulunywa ngayo. Emva kwe video sizokukhuluma okuningi nazoke. Sanibona bafethu. Ngizokwanda kakhulu ngizovele ngihlale nje udabeni mhlawumbe lona ngiyokwanda kakhulu ngalo. Emotweni ethenga umculo okuthiwa uMthandeni igcokama elisha Manqele. Ayikho leyo nto leyo bafethu ukuthi uhambe wothenga imoto esitolo. Thina uMaskandi siyawazi. Yabona lapha kwaMaskandi kunemali ngiyavuma kodwa akekho umculi kaMaskandi onepower yokuthenga leya moto. Ngaphandle kwalowo mcumathi uyacula ubamba inkunzi ngapha kodwa ake ngoba uMthandeni akabamba inkunzi ucula uMaskandi ubengenawo amandla okuthenga leya moto. Sinichazela ke leya moto Uyiphiwe mengayiphiwanga uyobe uyidayisele ngemali encane eyiphiwa uMatshela Koko obe yiCEO yakwa Eskom. Le CEO yakwa Eskom iresignile emsebenzini ithema isishiye emsebenzini njengomfana emthandayo yampha le moto. Yena uMthandeni wacela ukuba beyoshutha lo baba abasesithombeni naye akuyena umuntu osebenza egarage lo uyena lo baba uMatshela Gogo bacelile ukuyo actor ngaphakathi egarage bukusisa kahle le moto lapha ngaphakathi egarage isuke inamarima amhlophe kodwa mayefika emzini wakhe eGoli sekwehlela umfana umshovu uyabona amarima semnyama uma ke wayefisa amarima akashintsho waye ngayishintshanga khona esitolo. Useyaqala ke njengamanje usethi amaqala ediqa vela wafana nobuso usho ukuthi siyevume ukuthi amasondo awangafani nemoto cha ngeke uzobona isithombe okumkuso uchilisi la umile eduze kwale moto lamasondo ayimpandla futhi lo muntu mengahamba ngawo le muntu evala amaphoyisa ngiyamtshela ithikithi lika 1.5 leli awahamba mathi amasondo kanje nemgwaqeni. Le moto ayithengwanga uyinikezwe isikhulu ebese iCEO kwa Eskom njengamanje sesiresignile samnikeza imoto hayi ukuthi kuthengwe imoto entsha ngisho ngathiwa ubani akekho umculi kaMaskandi njengamanje onemali engaka yokuthi engathenga leya moto finish. So bafethu senibonile ke ivideo nizwele nani ukuthi umuntu okhuluma evidweni uthini. So ake ngizwe kuvu lakho ukuthi wena ngabe uthi iqiniso noma awuyikholwa lento ekhulunywa evidweni. Sizwe mfowethu wena ngabe uthini emva kokulalela ivideo ikuphi okuphawulayo uthini umbono wakho ngevideo? Cha mfowethu ke engakusho mina mayelana le video ilensizwe ekhulumayo la kule video mfowethu ikhombisa ukubamba xambili nanokuthi ke ngathi ayinasiqiniseko sento ekhuluma ngayo. Okokuqala yebo khona usilandelile ukuthi isikhulu senze njani saxoshwa kwasha kwacima kungenzeka ukuthi siwumlandeli wegcokama elisha basilaseke base ephiwa ke ugcokama elisha ephiwa ilesikhulu ke imoto. Kodwa futhi manje sibuye simuze lo mfowethu ethi
kungenzeka ukuthi ugcokamelisha lemoto wayithenga kwa Range Rover wayithenga ngemali encane. Umbuzo wami ke lapho ukuthi ke siphikisa kuphi kahle thina. Siphikisa ukuthi uMthandeni wayithenga imoto noma siphikisa ukuthi imoto uMthandeni wayithenga ngemali elingana nemiliyoni noma ke ngaphezulu. Yilokho nje mfowethu okungididayo kakhulu ngephimbo lalomlisa nanembono yakhe. Ubufakazi asinabo ubufakazi obuqanda ikhanda ukuthi ke nabo ubufakazi ngempela nangu lapha esho ukuthi ke ngiyamupha uMthandeni imoto sizohamba siyoshutha egarage la ka Range Rover. Ubufakazi baleyo nto abukho. Ubufakazi sisasenabo njengamanje ilobo lapho uMthandeni khona eqophe khona ivideo nesikhulu okwathiwa ke isaka Range Rover lapho ke esho lesikhulu ukuthi ke uMthandeni ke akasasikhule edulutho lemoto uyithenge cash. Mayelana namasondo eyimfowethu ke amasondo ngeke sigxile kakhulu emasondweni ngoba phela amasondo umuntu engayifaka noma mapha amasondo athanda ukuwafaka emotweni yakhe. Kodwa ke angani mhlambe ke abanye bacabanga ukuthi ukungafani kwamasondo kubufakazi obanele ukuthi uMthandeni wayiphiwe imoto. Wena mfowethu uma ubuka lesithombe salensizwa le enikeza uMthandeni amabhuku emonto lapha egarage siyafana nalesithombe kuthiwa iyona insizwa le ACEO yaka Eskom eresignile emuphe imonto. Ziyafana le ithombe uma uyibuka. Mfowethu ude akukwazi ukuthi kube umuntu oyedwa lo okuthiwa wabe yisikhulu sa Eskom waresigna wapha uMthandeni imoto iRange Rover kanye nalowo owabeshuthe noMthandeni ivideo lapho emnikeza khona ikhiye esho ukuthi imoto uyithenge cash akasaba kweledi lutho uMthandeni. Angiboni mina kuumuntu oyedwa uma ubabhekisisa kahle mfowethu cha abefani labantu. Hayi cha ngiyakuzwa kakhulu mfowethu njengamanje ngicabanga ukuthi siyayigoqa ivideo yethu la asesidede lababukele ekhaya ukuthi bona la ababukela khona bathini luthini uvu labo. You can just go to the comment section and leave your comment ukuthi wena ngabe uyavumana ukuthi uMthandeni uphiwe imoto noma uthi cha umona nje. Mfowethu sesivala nje imapha amazwi ongavala ngawo kubabukeli. Bhuti Sibonga angikushiye kanjena ke mfowethu la esibayeni sakho sakwaZwide Media mfowethu cha sibonge kakhulu ithuba usiphela lona ukuthi sizodingida udaba lokabhova odla amabounce kulungile ke mfowethu ke sibongile kakhulu ukuthi abantu bethatha ithuba labo besilalele ukuthi sithini ezithi izimvo zithini mfowethu ke cha ngiyabacela futhi abantu ukuthi besubscribe kule channel Zwide Media subscribe bafethu kule channel ukuze nizohlala nithole ama video afana nalawa kanye nawo lonye futhi uhlobo ama video athokozisayo kakhulu. Nginayo ke nami i-channel ke ngosizo the voicepreneur eyami i-channel ibizwa ngokuthi ke umbani adverts ngenza izinto eziningi ke bafethu ke seniyokuthola ke konke mayelana naleyo advert naleyo YouTube channel yami ke umbani adverts ukuthi ke ngenza ini izinto ezihlukahlukene. Ngiyabonga kakhulu mfokazi Zwide ithuba leli mfowethu ke lokuthi ke ngicela abantu ukuthi siqhubeke silalela uMaskandi siulandele futhi ngeqiniso bafowethu uma ukhona into enhle enziwe uMaskandi siyincome siphakamisele phezulu singalokho ukuthi sifuna ukuqala izinto sizungeleze ukuthi mhlawumbe unenyoka amasondo awafani nani bafowethu ezinye zalezo zinto zidicelela phansi isithunzi sikaMaskandi kunokuthi thina mhlawumbe sithi sishaya umuntu othize noma sibamba umuntu oyedwa othize ngophondo singawulimaza umculo wegazi umculo kaMaskandi nomculo gijima negazi umculo wesintu. Siyabonga kakhulu ke Zwide Media siphuma kanjalo ke amen ke uyelana ke umfana ke umafuma fukela emthameni ngembezi kunya kushisa kophule sonjeni sonye sengane udlengane kube iphangela umzulu akade emntuna zamntule ezalwazi. Hayi nami ngiyabonga kakhulu mfowethu ukungipha ithuba elinqa izivele kangaka ithuba leli bengade ngilifisa. Siyabonga lapho babukela ukuthatha isikhathi senu nibukele le video le sesiyivala nje sithi nisale ngokuthula usuku namhlanje.